Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda ngaloku abakubiza phecelezi adding mixed numbers, ukuhlanganisa ama-mixed numbers amabili siwenze into eyodwa, size futhi siwa simplify noma siwenze abe yinto elula. Nasi isibonelo sethu phambi kwethu esisebenza ngaso, kuthiwa hlanganisa futhi uwenze ama-mixed number abe impendulo elula. Ama-mixed number wethu lawa u17, 2/9 no5 plus 5, 1/9. Kuthiwa sizihlanganise le number zombili zibe into eyodwa, i-mixed number eyodwa elula futhi. Sizothatha u17/9, so 17 plus 2/9 wethu, sithi u5 plus 1/9. Into esizoyenza ke manje sizoqhathanisa singabala noma yiphi indlela esifuna ngayo, singamkhohlwa leya plus sign yethu noma uphawu lethu loka plus lolo esilusebenzisayo singalikhohlwa, yile bengisilifaka. Sizothi-ke manje u17 uma umplasa noma umhlanganisa no5, 17 uma umhlanganisa no5 uphinde umhlanganise no2/9 umhlanganise no1/9. Ayixaki kakhulu, nizoyibona ilula nje. Ngifuna sikwazi ukuthi sisebenze kahle. Ama-whole number wethu lawa amakhulu u17 no5 sohlanganisa zona kuqala. Sizothi u17 uma umhlanganisa no5 ilula u22, inombolo ewu22. Sithi plus ke sesimhlanganisa manje u22 wethu sokuyinumber yethu noma i-whole number yethu esesinayo, somhlanganisa nama-fractions lawa amabili ka2/9 no1/9. Ke ama-denominator wakhona ayafana, so u9 wethu uyohlala anjalo. Uma uhlanganisa u2 no1 uthola u3. Sizokwenza ke sikhumbula ukuthi mixed number le sisebenza ngayo manje, i-fraction le yethu u3 uma umkhansela ngo3 kusala u1. Sithi u3 ungena kangaki ku9, ungena kawu3. I-fraction yethu ime kanjena, sizothi u22 i-whole number yethu noma inumber yethu ephelele i1/3, but kodwa ithi ngike ngibhale ngenumber ehlukile, sizothi u1/3.